umuntu ofana nami owembethwa amakhehla bese kusasa uzolindela ukuthi kufanele sishintshane nawe ngokupheka. Kusasa kufanele ukuthi mina ngiphakele wena ukudla kusasa. Ungaguli ungenalutho. Awukwazi ukuyenza leyo nto. Akufanele uyilindele into enjalo ukuthi uzolindela ukuthi mina ngizogeza izitsha mina kusasa ngishintshane nawe. Akuhambi kanjalo. Akuhambi kanjalo. Angizigezi izitsha mina. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethe isintu. Amafasha abahlosile. Bathi usokhulu sokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Ungayenzisi wewo. Sakhuleka kunina abakhulu. Hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kandaba. Hayikhona yasuke yahlala. Impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala. Sekhona nenyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngiyesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha abafowethu kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu kanti insizwa zingibiza ngonduna kandaba untombi zemncumela insizwa zemkhombisa esincane saphuma ehlathini kuseni ngomvisa kuvuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikholwa elikholwa ngenhliziyo engadibana kancane esontweni ugxamugxamu usathe ngakane lakha lathi ngihamba litheselo sitha lathi ngaha ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka kuthi faca umuthi wentombi ezithi zikabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi kuhlala kuyintokozo bafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sike sikhumbuzisane nje bafowethu ukuthi okhokho bethu yini abayithandayo yini abangayithandi bese siphinde futhi sichushisane ngokuthi ukuzokhokho bethu bahlale bethakasa ngathi yini kufanele ukuthi siye uzokhumbula phela ukuthi impilo yomuntu nomuntu ompisholo inqike enkomo kubantu abangasekho ingakho ke bafowethu ngaso sonke isikhathi kubalekile ukuthi izinto esizenzayo kodwa kube ukuthi ziba injabulo ngale kwelamathongo ngoba uma zingabi injabulo ngale kwelamathongo into zethu zisuke zingeke zihambe kahle akikukhumbuze futhi zikhona incwadi esizilobayo ezifundisa ngesintu sethu thina njenganabantu abampisholo incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe zontathu lezi ncwadi ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg uma ukuthi ukude nale ndawo sike senze inhlelo zokuthi sikuthumelele zona zifike kuwena qathatha uma ukuthi uyafisa ukuhlala phansi nempunga yesintu woza khona la emphelandaba wempunga sizohlala phansi sixoxe ubeke inkinga yakho phezulu kwetafula bese siyayicwaninga ukuthi idinga ukulungiswa kanjani sikunikeza umhlahlandlela bese nawe uyaphamba ubuyele ekhaya uyowethula lo mhlahlandlela esikunikeza wona kulabo abakuphethe ababazali uma kukhona okungacacile kukona uze nabo futhi lemphelandaba sizocacisa yonke into ukuze uzothi uma ufika ekhaya uyenza leyo nto esikunikeze yona ikwazi ukuthi yenzeke ngendlela eqondile. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa kakhulu ukuzoluleka ngizoluleka ikakhulu odadewethu mhlambe nabo abesilisa bazogcina belulekeka kodwa ngifisa kakhulu ukuthi ngizoluleka odadewethu abanjani lo dadewethu engizobaluleka odadewethu abazothi uma begana bagane umuntu mhlambe ngizokwenza isibonelo ngempunga yesintu bagane umuntu ofana nami njengempunga yesintu impunga yesintu iwumuntu onabantu abadala uma impunga yesintu inabantu abadala mina siqu sami njengoba nginabantu abadala ngembethwe amakhehla ingakubona ipipi leli into yamakhehla le ipipi ingakubona neziqhaza lezi ubona ungiyane akuzuchaza kakhulu kodwa ngongiyane ngoba wona ujulile uwodwa ngenkathi kuthiwa kufanele ngiwuthole kwaqale kwachazwa kabanzi angikho kodwa lapho ngifuna ukuzoluleka udadewethu
osebudlelaneni bothando nomuntu onabantu abadala okanye nomuntu owembethwe abantu abadala abamakhehla njengempunga yesintu. Impunga yesintu yembethwe amakhehla, ngembethwe amakhehla mina. Bakhona yebo ogogo ngoba phela lamakhehla ayikade eganiwe. Nogogo ke ngeke bangasondeli mhlambe ukuzodlulisa okuthile. Kuyenzeka ngibabone futhi ekulaleni kwami. Uyabona dadewethu makuthiwa ugana umuntu ofana nami owembethwe amakhehla. Wena kufanele uqonde ukuthi umngani wakho okeceleni indlela yena ahambisa ngayo izinto nalomuntu amganile yena ayizufana nawe ngoba wena ugane umuntu onamakhehla. Ukhona la ngiyakhona. Awukwazi ukuthi ungathi ugane umuntu ofana nami owembethwe amakhehla bese kusasa uzolindela ukuthi kufanele sishintshane nawe ngokupheka. Kusasa kufanele ukuthi mina ngiphakele wena ukudla kusasa. Ungaguli ungenalutho. Awukwazi ukuyenza leyo nto. Akufanele uyilindele into enjalo ukuthi uzolindela ukuthi mina ngizogeza izitsha mina kusasa ngishintshane nawe. Akuhambi kanjalo. Akuhambi kanjalo. Angizigezi izitsha mina. Ukuthi ke vele kumkami ke mina ongiganile akayena umuntu onalowo mqondo ukuthi ufuna ngipheke, ufuna ngigeze izitsha ayi. Akanawo lo mqondo futhi ngeke akwazi ukuthi akusho lokho ngoba uyazi ukuthi mina ngembethwa amakhehla. Naye futhi umuntu vele ofundisekile owazi kahle ukuthi indoda ayiphekiswa indoda. Indoda isuke ingaziphekela yona uma kuukuthi wena wesifazane ukuthaka. Hayi ukuthi uzotshela indoda ukuthi awupheke phela baba kaSibanibani. Awupheke baba kaSibanibani. Awugeza izitsha baba kaSibanibani. Hayi. Akukwazi kwenzeka lokho. Mhlambe kungakwenza komunye umuntu, mhlambe kowembetho ogogo ngisho ukuthi bona ku right. Akukho right. Indoda nje ayiphekiswa indoda abantu besifazane. Akukwazi kwenzeka lokho. Umkhuba lowo omubi. Asikathathi izinto esizibona zenziwa abantu besilungu bese nathi sithi sizozenza. Awukwazi ukuthi ungathi ugane mina umuntu ofana nami bese uthi uzothi uzothi akaziphakele ngiziphakele. Hayi, akuhambi kanjalo. Izona zonke izinto lezo dadewethu ekufanele ukuthi uzifunde, uzazi, uziqonde ukuthi kakhulukazi mawugane indoda eyembethwa amakhehla akufanele ukuthi leyo ndoda leyo uthi ayipheke usukuyidelela mawuthi ayipheke leyo ndoda. Akufanele nishintshane ngokuthi iyona ephekayo namhlanje kusasa hayi. Nani ke futhi bantu besilisa enikwenzayo lokho nisana ukuveza lokho engathi into eright okanye into elungile kufanele ukuthi sonke sabantu besilisa siyenze. Mawuyenza wena yenze wena. Ungabe manje wena usuyitusa ukuthi into efanele leyo ukuthi yenzeka. Akuhambi kanjalo. Ngisho ekukhuleni kwethu ke thina sasingakaze thina sipheke. Kukhona osisi amantombazana. Sasingakaze sipheke thina into esasiyenza thina ukucanda izinkuni. Uyabona? Yonke leyo nto leyo umsebenzi leyo yabantu besilisa, hayi umsebenzi wabantu besifazane. Ngaphandle makuthiwa ke isimo siyaphoqa. Uma isimo siphoqa ngizopheka. Ngizowenza nje umfanekiso. Uma mina uNdlunkulu kuthiwa uyagula. Uphethe ukugula lokwabo abantu besifazane. Ngiyasiphekela. Ngiyapheka ke lapho ngoba usuke ke simeni vele esingalungile ukuthi angaphekela thina amakhehla amakhulu. Akekho vele simeni esilungile ukuthi angaphakela thina. Miningi imibuzo ekibuzwa abantu esimeni esifana naleso ukuthi e-restaurant wenza njani. Akulungile vele ukudla e-restaurant, akuhlambulukile ngokwasemathongweni. Ngoba lokwakudla laphana awazi bekuphekwa umuntu onjani. Zikhona yebo izinto eziba yingozi ekwehlelayo wena njenganomuntu. Uzithola usudla khona e-restaurant. Ngesizathu sokuthi umphangazana uyabona ukuqinile naso sika kodwa kufuna wazi ukuthi lokho akulungile. Ngoba amathuba maningi ukuthi lo muntu kade epheka lokho kudla akekho esimene kuyisona.
kodwa ke nje mangingaphuma esihlokweni bengithi ake ngiyilungise lapho dadewethu ngikululeke ukuthi mawugane indoda inomthetho kuwe ithi ayifuna uhambe ngekhanda okulalela lokho ngoba indoda yakho iyona nomthetho kuwena ungathatha umthetho wendoda kamngani wakho awushaya kumngani wakho bese ufuna ukuzowusebenzisa kuwena ngoba wena awuganile indoda kamngani wakho uneyakho indoda ekuyiyona nomthetho kuwena mayithi musu ukuhamba ngekhanda akufanele ukwenze lokho kufanele ukuthi uyilalele mayithi musu ukugqoka into ethile kufanele uyilalele ngoba iyona nomthetho kuwena hayi indoda kamngani wakho umngani wakho yena ukuthi wenza into ethile akufanele ukuthi wena ulalele yena lalela indoda yakho ngoba naye ulalela indoda yakhe ekungenzeka naye ukuthi wenza zonke lezo zinto indoda yakho engahambisani nazo ingoba vele indoda yakhe naye iyamesaba iyesaba ukumshayela umthetho uyena lo wesifazana oshaya umthetho agcine naye ke manje lona wesilisa esamukele ukuthi hayi ungenza noma yini lo wesilisa useyapheka naye manje kungonakele lutho usegqoka amaphinifa hayi ningaboyenza leyo nto le umuntu nje membethwa amakhehla awukwazi ukuthi uzothi akapheke ufuna apheke ngoba naka isimo siphoqa ukuthi ke awuphilile hayi ukuthi nishintshane kube yigame namhlanje kupheka wena baba kaSibanibani namhlanje nakupheka mina ushintshane noba wena mame awuyadlala lapho ungagoba nakuthina shintshane ngokupheka awuyaganga akaze kwenzeke njalo ngishendulo akaze nje kwenzeka nalento eniyenza ukuthi uzonika indoda yakho ukudla yembethwa amakhehla ungaguqi ngokwesintu sethu uma wena umuntu wesifazane uyiganile indoda awuganile yona kodwa kukhona amakhehla athile waganile awukwazi ukuthi mozoyinika ukumaya leyo ndoda uvela uyinike nje uqulushe awukwazi ukuyenza into enjalo kufanele uguqe ngedolo phansi bese uyinika indoda ukudla ngoba leyo nhlonipho leyo awuhloniphi yona indoda kodwa uhlonipha lamakhehla yembethe uhlonipha lamakhehla lawa ekuyiwona wena waganile lekhaya hayi bafowethu kubalekile ukuthi izinto ezikanjena sizikhuluma ngoba izinto eziningi zoniwa izona izinto ezincane njenganalezo uthola ukuthi thina sizinaki enye into futhi uma kuukuthi wena uganile umfazi kukhona umsebenzi la uganele khona musu ukuthi wena ngoba nakubize umngani wakho ukuthi akezela yena engaganile bese uthi wena uzodla naye inyama esithebeni akuhambi kanjalo awukwazi ukuthi ungadla nomngani wakho wena ngoba nakuthi umngani wakho esithebeni esisodwa wena ube umfazi walekhaya uganile umngani wakho akadle nosisi balekhaya wena uhambe uyodla nabafazi balekhaya ngoba wena kukhona izalukwazi zalekhaya ezihamba nawe ekufanele ukuthi lapha makuthiwa aqoba kube ukuthi uqobela nazo musa-ke wena ukuthi ngoba naku umngani wakho ukuvakashele uzodla naye inyama okanye umthathu umbizi umlethele esithebeni esidla wena akufuneki lokho ngoba lezi zalukwazi zalekhaya zizohlehla zingasondeli kulesithebe kanti zona zidla ngawo mosondeza umuntu manje ongekho kuleso sigaba ayifuneki leyo nto bafowethu kubalekile ke dadewethu ukuthi into efana naleyo uyiqonde ukuthi mawugane indoda efana nami enabantu abadala umthetho ngeke ingabi nawo okusuke kubalekile kuwena ukuthi uhloniphe lo mthetho ngoba indoda iyona yokufaka kwelamathongo noma ungasonta usonte ngeke ungene kodwa kwelamathongo uma ungayihloniphi indoda yakho noma ungathi uyasonta wenzani kodwa indoda yakho mawusaphikisa umthetho wayo ngeke ungene la uthi wena usebenzela ukungena khona kufanele ukuthi umthetho wendoda ulalele ngoba indoda iyona inhloko kuwena indoda iwuNkulunkulu kuwena mangibeka ngalolu limi izwi layo lokugcina mayithi futhi musu kuye esontweni indoda kufanele ukuthi uye esontweni ngoba ukuya kwakhe esontweni kuyize noma wena ungayikhuluma nabangani bakho mhlawumbe obhululu bathi
hayi indoda yakho ifaka ehlathini itshela into zesihogo kodwa yona mawukuthi ithi musu kuye esontweni uye ngenkalo noma ungasonta kahle kangakanani ngeke kodwa ungene la kufanele ukuthi ungene khona okanye la wena osebenzela ukuthi uyongena khona ngalawo mazwi ngithi indoda nezwi lendoda yilona elibalekile ngeke bafowethu size sikushintshe lokho ninganaki indaba yo 50-50 imithetho lena nje yezwe ebhedayo engafanele ukuthi siyinake kakhulu indaba zo 50-50 ayikho yonke leyo u50-50 ngokwezimfundo nangokwamathuba emisebenzi hayi emagcekeni emizi yobaba bethu awukwazi ukuthi ungathi uganile usuzolingana nomuntu omganile cha umthetho owendoda asikwazi nje lokho bodadewethu kubalekile ukuthi ke uma umuntu kokugane umuntu wesintu yazi nje ukuthi uzophila ngendlela ehlelekile awuzuphila ngendlela ebhedayo ngoba phela into ezibhedayo izona lezi ezibonakala sengathi zinhle kodwa zibe zizibe ngoba nayo lenkulumo lengiyikhulumayo ayizwakali kahle ngiyabheda nje kubantu abaningi abangalifuni iqiniso nendlela ekuyiyo yesintu sethu nangokwendlela esadalwa ngawo thina njenganabantu abampisholo umuntu nomuntu ompisholo bafowethu usekelwe umthetho umthetho ungekho izinto azihambi kahle asibonge kakhulu ngokuthi niubukele umfanekiso oqoshiwe ngiyacela bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese siqhubeke futhi nokuthi sizithenge incwadi esizilobayo zempunga yesintu khona incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe bese sithi nje impunga